sanibonani. Ngiyaqonda ukuthi ungizwe noKhuzani basempini kunembe khona phakathi kwabo. Engithanda ukukukhuza yilokho. Ngithanda ukuthi ngikukhuza ukuthi Macingwane noma Nilwa but amagama ethu akangangeni ngoba izolo lokhu ngolosithathu bengikhuluma nawe ngesonto futhi wangifonela. Excuse me. Uphatheke kabi ngesenzo uKhuzani asenzile sokuthi uma ngabe Nilwa bese faka amagama ezingane zakho uchaza ukuthi lonto awuyifuni ngayo yonke indlela. Ngakuzwa futhi ukuthi vele ufanele ukuthi ingane zakho idefende ngoba akekho umuntu ongayidefend ingane zakho ngaphandle kwakho. Kodwa into engixakayo engingayithandi ile ukuthi bese wena wenza lento okhala ngayo. Amagama ethu thina wafakelani ngoba phela singeni kulento. Yini mangabe ninindana ngodaka nawe bese wenza lento okhala ngokuthi umgodi uyenzile nawe usukhala ngayo. Nawe manje usufaka amagama ethu ngento engalona futhi iqiniso ngoba asikaze sikuventilate thina ukuthi siphila noKhuzani nje sesithukizanya ngokuthi uKhuzani uyarekhodana because lento ukuthi uKhuzani uyarekhodana Macingwane mina ngiqala ukizwa ngawe kangiyazi. Sengiphila iminyaka noKhuzani angikwazi ukuthi uyarekhodana. Into engiyaziyo ngazi indaba ama voice note. Ngizwe ngawe mina ukuthi hayi khole kwasha kwacima kanjani vele lo mfana uyarekhodana nama server into engayazi lonto leyo mina. Angikwazi ukuthi uKhuzani uyarekhodana. Futhi angikaze ngisho mina ukuthi umuntu usephila ngokwesaba njoba wena ukuprofeta ukusho ukuthi thina sesiphila ngokwesaba njengabantu abasele abasondele noKhuzani. Into engayithandi Macingwane nengikhuzayo ukuthi uma impi Nilwa ayilo kodwa ingafaka amagama abantu ngiyavuma ukuthi impi ayibona ayinawo amehlo kodwa lokho kwenzakala kwenzeka ngenhloso ngoba wena ukhalile ngokuthi bengafanele uKhuzani afaka amagama ezingane zakho. Ngakuthembisa ukuthi uKhuzani ngizokhuluma naye ngimtshela ukuthi lento ikulimaze kangakanani ngoba ukhalile ngokuthi kulimaze kangakanani. Ngakhuluma noKhuzani you know ukuthi uKhuzani utheni uma ngabe sengibuyela kuwena ngoba ngolosithathu ngifonelile ngakutshela hayi sengikhulumile naye uKhuzani uthi and wabona ukuthi ngizwe kuyakhulumeka nami. Uyabo? And ngiyakwazi ukuthi ngithi reach out kuye uKhuzani ngiphinde ngibuyele wena ngenhloso yokwenza ubulungiso. Kodwa manje ngibona mina wena uhlaphaza ngamabomu uma usufaka igama lami entweni owazi kahle kamhlophe ukuthi kangeni kuyona. Uyabo? Ngicabanga ukuthi ukuthatha isibindi kwakuwena ingenxa indlela olimele ngayo ukuthi ufonele mina. Njoba uhlezi ubikeliza ukuthi uyangenyanya ungenyanya kangana na ungifuni kodwa uye wangifonela ngithi. Ngoba uyangazi ukuthi ngumuntu onjani. Umuntu ongaziyo kuhleze kusho wena musukhuluma nami ukuthi ngumuntu olungileyo. Yabo? Kodwa manje uma usufaka igama lami la ngenhlo ngoba inhloso yakho la ukuthi uKhuzani abonakale njengomuntu ongalungile ngisho na izwe limbone njengomuntu ongalungile ngisho nakubantu abaseduzane kwakhe ongasilona iqiniso. Akusho thina Macingwane ukuthi cha uKhuzani nje basiphila naye sesiyamesaba kalungile asingatshelo wena usubikelizwe ukuthi thina siyesaba. That can't be correct. Ngoba kuseyindlela naleyo impi elwa ngayo kodwa ilwa ngendlela wena angithi wena ubuyikhuza ukuthi ayingalwi kanje. Kodwa futhi wena uyibuyisela khona lapho. Ake ngibuze ke kusasa uma ngabe usufuna singenelele sizongenela sithini ngoba ususifaka la singangeni khona. I-wrong lento asikho isidingo sokuthi wafaka amagama ethu kade sikhuluma nawe zolo lokho. Amagama ethu angena ngapi kulento abangeni ngisho ungene ngoba sikaze sikutshela ukuthi khona ngisho inkinga nje eyodwa esinayo asikaze sikukhulume lokho. Siqala ukuzwa ngayo ngoba usubekelizwe ngenhloso ukuthi abantu bamukele lonto oyishoyo bayithatha njengoba injalo ukuthi omcine kanje nokhathide basenkingeni nomthobi basenkingeni ukuthatha lokho ngoba sikaze sikusho thina lokho. Thina siqala ukuzwa ngayo ukuthi uKhuzani uyarekhodana into esingayazi leyo.